uphethe lapha ke Brendan Peterson lapha ke 18 njengoba badlala ke 442 ezothi ke ibe i-diamond shape. Thabiso Munyane, Zita Kwinika, Enasia Miguel, Aiden McCarthy, out the speak manometer, omshini we-BP into ehlala kwenje nje thaqa khona ke lapha ke Mduduzi Shabalala, Lebohang Mabuwe, Spesihle Ndlovu, Pule Modi, Claudi Lilebo nalapha ke Flavute bathi nje Golden Arrows phethe lapha ke Thakasani Mbanjwa, 13 years of football in South Africa. Yena ke uThakasani Mbanjwa uyakhula ke ngempela. Dando yenkosi Mabaso Ayanda Ajiane, Oma Akhomaro, Sibonelo Cele ukhona, Nqubeko Dlamini Isaac Asise, ayabulela amaxwele Siyanda Ndlovu, khona lapha ke Philan Khumalo noThokozane Khumalo. Iboke lapha ke balapha ke phambili abazothi ke bagahle kuyelapha ke embukeli. Uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka ayizodlala TV ozodlala umtshini we-satellite antsho vele sebezibhadere Golden Arrows sibheka lapha ke the black ball yena ke uNdlovu nathi black ball valisa amadoda black ball sebenza lapha ke emuva Thakasani Mbanjwa Buyana relizwa Thakasani Mbanjwa yena ke uBeast Khosi Flavor hlala noNdlovu uyalizama uNdlovu yamhlula le bhola uNdlovu bajabulela ke lokho abalandeli yikho ke abakufunayo ukuthi ke khahlelele lapha ke ipani ingakho bebekhala lapha ke kuPule Modi ukuthi ke ulinde u12 unyuye yini engakhahleli ke uPule Modi mabheka lapha ke ke amaqembu asangenqobeke lo mdlalo nathi ke Kaizer Chiefs ilidla ke le bhola nathi Khosi Flavor Oyindoda Mbanjwa Oyindoda Mbanjwa ukhona uEdward Muapa ukhona uMfanvele Mafuleka njoba lapha ke le bhola lakhe Khosi Flavor yena ke uFlavio da Silva ebethu yamzama lapha ke uThakasani Mbanjwa bona kwabuya nalo lizwa ke le bhola yena ke uThakasani Mbanjwa andiswa Poison one of the alapha ngapha ke lenkundla ke lapha ke laMonville Golden Arrows asibonele uCele ayiveza kamnandi lapha ke uCele nangu PK phakathi eboxini othi uyadla PK yena ke uPhilane Khumalo enhle iphasa ekhishwe lapha ke usibonelo uCele wabona lapha ke uPK wayithayima kahle irun yakhe lilepho PK feza mnandi lapha ke Squish edakala lapha ke ivikela Mbuso ngento encane umqeda nje ngento encane uSquish uzobhalwa Inacio Miguel uyabhalwa Inacio Miguel Otisho Pempe wazaphe ngento encane into ewala ukubheka nje twatsha ewala uyamdonsa akubheke nje twatsha awuzugijima lapha ke kuSquish uphambana nawo uSquish ake sibheka lapha ke le bhola le Kaizer Chiefs ukuthi khona nabangakuthola uzobona uzobuka wasebeka ke phakathi enethini ibhola ke le Kaizer Chiefs akubheka nje kashelela ngabo Shulwenkani liyaphakama leli bhola balidlulisa leli bhola ulibeka phakathi uMcCarthy iyadlala TV idlubudla kwayo shona we idlubudla kwayo shona we idlubudla kwayo shona we engapha ke lenkundla kwelapha ke laMonville Golden Arrows sibheka lapha ke leyathuba lika Khumalo ayiveza kamnandi Squish akubheka nje kashelela ngawo Shulwenkani uye lapha ke uSquish obelithole kahle ke le bhola kodwa ke laphuma eceleni kwebhali ibhola lakhe ke uSquish aseliphuma ke eceleni kwebhali ibhola lakhe uSquish lapha ke uZita Kwinika hlala nenjini yetekisi Ndlovu phuli windi lapha ke uNdlovu sibheka lapha ke Bhala Mabhalane
Fundo Vilakazi phakamisa inkundla ke manje udwe madoda sinyakazeni ukuze kunyakaza abalandeli asibanyakazise bese sihamba ke nathi siyaphambili lebo hangmabwe funa lapha koMabhalane Mabhalane buya nalo lizwa Thakasani Mbanjwa Omar Komara phakamisa Komara ebefuna lapha koSquishi nangu Squishi ke manje uyangena uSquishi phakathi eboxini elwe akupheka nje Squishi balilelo wakhetha ukuba ubhalisa oqo ibhali yasinda ngokulambisa iKaizer Chiefs yasinda ngokulambisa iKaizer Chiefs yashintsha manje iKaizer Chiefs iKaizer Chiefs ifuna ukukhipha uNdlovu abalandeli bathi hayi uNdlovu akangakhishwa bamjikisa nabaqeqeshi ke manje uNdlovu bathi ke Ndlovu ngesikwazi ukukhipha manje ngoba abalandeli bathi singakhiphi bathi ke Ndlovu asakhiphi ngoba abalandeli bathi singakhiphi bamemezulile ke manje abalandeli kusho ukuthi ke uThulani Mabaso uzokathukuma ke kancane ngekushintshwe ke manje iKaizer Chiefs ibithe ikhipha uNdlovu ifaka uThulani Mabaso mayesezophuma uNdlovu abalandeli bayala bathi ngeke in 13 games kuya lapha ke iDDC yena ke uThulani Mabaso lo olapha ke ebholeni sibeka lapha ke Luke Bartman Kombuti funa lapha ke Engineer Tekise sibeka lapha ke Vilakazi Okuyazama Vilakazi nange lapha ke tikhalelwa abalandeli ukuthi ke Ndlovu angakhishwa sibheka lapha ke Monatwe Iketsetsa Pule Mmodi ayiveza ngapha ke lenkundla Maphala Fundo Vilakazi bamshiya phansi uzoba yi-free kick yeKaizer Chiefs uthi show iqalile ke uVilakazi uVilakazi show iqalile madoda akubheka nje keshelela ngako uShulwenkani fikele lapha ke uMaxwele asebemshiya phansi ke uVilakazi uthi ke uPaper 2 yawazi noMaxwele phakamisa Vilakazi bazofuna amakhanda khanyisa mayo lethile yakhanyisa ikhathi logesi akupheka nje keshelela ngako uShulwenkani eyedwa ukhanyisa mayo bekumele ke alibeke lapha ke on target cut logesi asibheka lapha ke Mabaso wenze njani yena ke uthatha bathi ke uthatha nyala phala maphala cut logesi khanyisa mayo McCarthy ayikho sebenza lapha ke muva yena ke uThakasani Mbanjwa sibheka lapha ke Vilakazi ayifeza kanani lapha ke ukhanyisa mayo nathi cut logesi dlala noMabaso oyindoda Mbanjwa nyeza ningangijahi ngithe nyeza ngisageza uthatshi senginaye kuMamelodi Sundowns la ngiyeza ngisabheka ilist